INingizimu Afrika incintisana namanye amazwe amaningi asakhula ngakwezomnotho ukuheha abatshalimali emhlanganweni wamashumi amahlanu nane wezomnotho i-World Economic Forum ongene osukwini lwesithathu eDavos eSwitzerland namhlanje. Kulamazwe kukhona angomakhelwane lapha eAfrika. Ukuzwa kabanzi ngalokhu kanye nokunye sixhumana bukhoma nomhleli wezindaba zamabhizinisi eNewzroom Africa uXolani Mbanjwa ocoshela ngalo mhlangano eDavos eSwitzerland. Mbanjwa, siyakwamukela ezindabeni zethu. Ngabe yikuphi-ke okugqamile namhlanje kulo mhlangano osemqoka kangaka kwezomnotho? Ngiyabonga Sithabile, kuningi okugqamile kwenzeka lapha ngoba kunabantu abaningi abavela ngamazwe abeze kulomhlangano obalekile ngendlela esimanga. Okuqala engizokhuluma ngako okugqame kakhulu lento okhulume ngayo yokuthi akuyona nje iNingizimu Afrika eze lapha ukuzohlangana nabaholi bamazwe ngamazwe kanye namatapuna kusale osomabhizinisi abanezimali abafuna ukuvula izimboni ukuze bakwazi ukwenza imali bakhe imisebenzi. Ngakho-ke iNingizimu Afrika incintisanana kanye namanye amazwe okuwukuthi lawo mazwe asesimeni esingcono kuneNingizimu Afrika. Ngakho-ke osomabhizinisi uma befuna indawo engcono engenazo izinkinga lezi esinazo zokagesi, zodlame, zobubha kanye nokukhwabanisa, bazokhetha amanye amazwe afana noBotswana, afana njengoba sesibonile no-Nigeria, no-Morocco kanjalo. Okufanele ukwenza isiqiniseko ukuthi ithimba elilapha laseNingizimu Afrika liyakwazi ukukhuluma nalabo somabhizinisi ukuze babatshele ukuthi iNingizimu Afrika yindawo abangayethemba ukuthi batshale imali. Okwesibili, imisebenzi entulayo ngoba kukhona okushintshayo emhlabeni mese kuza izinto ezifana no-COVID, kuza into ezifana no-artificial intelligence. Yilokho qaphu okwenzekayo nokubalekile nokuqavile okwenzeke lapha eWorld Economic Forum.